wena mamasi Yangithola. Wena mamasi. La akudlalwa la uthi. Man, ngiyasupport Nkosi lami Jo wena ufuthini inhleke. Ngifuna ukuthini ngani? Itshwaleke nakayi musi. Ingenapi? Iyangena cause uthenga ngayo. Uthenga ngayo le mali ekumele usupporte ngomntwana ngithi. How? Awuthi yamini. Yini? Ufuna ukuyenzani? Ufuna ukuyenzani? Can you light that juice? Namanga. Khuluma iAfrikaans yakini, awusithusi thina. Khuluma iAfrikaans yakini thina awusithusi thina. Nanoma ungakhuluma iAfrikaans, khuluma iAfrikaans awusithusi. Achus. Sure. Your puss what? Your puss now. Your puss now. My sister. Ona rona retsa siku machine ungatata say stay calm don't the machine it repeat the keys or a two piece forget no matter the kitchen empilo is a costa goge nama osta Sanibonani babukeli bama bahle emakhaya ulibheka again bafethu njengenjwayelo it's your boy bafethu Reggie Ntwana Sekasi Ntwana mo cry nice bafethu namhlanje siphakathi Benekanti bafethu ekesiyiso Eldorado Park bafethu sila bafethu sizobona ukuthi kuyenzakalani bafethu uma sister sibhalele lana ukhala ngebaby daddy so njengoba sise Eldos bafethu niyazi ukuthi eEldos kucwela bo Khan bafethu awe ma second awe lani silana bafethu ngifuna ni relaxe ngifasa iphondo nibukeleni bafethu ukuthi Rich Nation TV zengani bafethu ngithanda nonke lapha emakhaya bafethu ngicela ngakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe cha Unjani? Ngiyaphila mani master mina igama lami uReggie from Rich Nation TV ne. Ngila ngenxa yakho ngibhalele vele. Ewe. Okay my sister ngibonela lapha emailini ukuthi ukhala ngebaby daddy. Uthi baby daddy yakhenza. Utha support ingwane like. Ayikho into ayenzayo for umntwana. Uyazi ukuthi Maru ubaba engane? Uyazi. So uma umtshela ukuthi mfethu wangasupport umntana, ucabanga ukuthi umntana udlani uthini? Phone ngimtholi face to face ushentshe indlela mangihlangana naye Uchentshe indlela? Yeah. Oh, Maria's la hlala khona. Ungakhona ukuthi maybe simfonele and then size ukuthi ukuphi and then sikhona kumlanda. Yebo. Right ngalo. Right. Okay my sister. Aka support phela yini enye into angayenza ma brother. Yiyo nje aka support. Mara relationship into ayithenga. Hayi asazwana ngifuna ukucamba manje. Yeah, since well anga support umntana. Okay, what if manje masiya le simthole maybe nomuntu wakhe aneke isistep lento le. Anginandaba as long as support umntana. Ne, unangaka umntana? 6 years. 6 years. Okay my sister. Sisingadlisikada siye kuye size ngayo ukuthi uthi yini inkinga yabona. Okay. Simlande my sister. My sister. Manje njengoba simfonelile uthe somthola kuphi? Oh uye lo ya umela phaya. Lo mela ngaphandle. Oh okay. Ngathi umdala nje nakuwe my sister. Oh umude nje. Mude ke kumdala. Oh mude. Oh okay. Ikhalati? My sister. Usilethe emakhalatini kanti wena? Yawo. Athi akabartisithe emakhalatini. Hey uhlonyiwe afanda. Mara into encane. Sister uye lo. Bani igama lakho? Chesley. Oh okay. Awe ma second. Leke ma second. Ukrena tiam. Galaxies jump. Nami krena tiam. Leke. Mina igama lami uReggie from Rich Nation TV tiam ngithola. Ngihamba no my sister, amazi my sister. Imama Slako. Okay, tiam ngibhalele lana man khona into akhala ngayo ngithola. Mara ufuna ukuthi sithi kuyilungisa sisondeleni ngayiba fethu imoto la estradini yabona. Wahanani. Sizomgaya isikhathi athi ukuchaza ukuthi kuyenzakalani ngithola. Ukrena ngalokho ma. Ngikreni mala. Ayicacile. So shaya engaki yathiam since ekseni. Obvious mfethu wangithi. Ukrena. Ngikreni. Ushaya engaki amakhapha. Ngiyakubona. Sika ubhala amakhapha nje. Okay, my sister ngicomtshela ukuthi size ngani la. Chesley support ingwana guys. Ke la ka yona tho wa support ingwana. Ngisupporta nwana na mina. Hejo. Uyasupporta Thiam? Ngiyasupporta Jo. Watsho Thiam? Serious Jo. Supportile mama. Okay. Yejo, awuringina mina ngifuna izinto Jo.
Ungasondeli. mfethu. Umelapha. Tlameha ke ringa lona. Mfethu. Awatlamela wena. Ifi ngwana ibatla something uringa nami mfethu. Ngifaka inyuku njalo ngifaka inyuku. Aniyeke. Oh okay. Umfakela malini every month? At least boma 5 clipper uma 2. 8 clipper something. Mfethu angbereki mina. Angbereki niyahasile naphanda mama. Hawu. Umtshelile ukuthi awuspani mara. Animtshelile nawe uyacaba Spanish cars. Sure. Hayi mama. Uko maki hayi muniso maki man. Angayenzi so. Mfethu what maki made wona. Relax athi angithi phela manje mina ngifikile la ukuthi solungisa ngicela. Kwani nifika ufika nama camera yini lento le enhle. Man my brother man. Ukhala ngawo my sister uthi. Ukhala ngawo. Ukela namkhanyu ujo. Yamkhaya. Namkhaya. Sister. Angisibani. Ukusendela 500 every month. Hayi, sing every month. Motho senda chata kitsa sende jo. Ejo, angisibani mina jo. Okay, otherwise singwana umwadisitse di grant. Yeah, we khola grant. Ke buka chelta grant my sister. 500. 5 clip. Ha hlakana 5 clip ama brother at least ke 1000 wa khona ukwatanisa. Angikayi le 5 clipper le mangithola yona. Yakhe exactly mos. Manje ungaya makusho mina ngithi ukuthi yebana niyahereza mfethu niyaphila mina ungamsondeli kakhulu athi ungamsondeli my brother my brother hayi nathi mina siyakukwatisa man leke lecaba ngisipani niyahereza iqiniso akamsupport yamsupport manje nuyamkaya mos mara phela okay fere ngicela ukuzisa lakho le story uthi yamwena umsupporta nini umntwana because my sister uthi sometimes yamkhaya sometimes amkhaya exactly supporta nini uthi mine if ngithola ispan uthi ngispan ngishama 10 mina okay if ngithola 10 yeah bangigafa nyamkhaya usister jo ekhiyawon that's my medic nyamkhaya jo nyamkhaya okay if ispan ayeke umfethu iscars mara pheka ke uma isister uze la mfethu uzocela ukuthi mfethu ucela ukuthi at least mfethu every month umsendele imali akumelanga uze aqala kucela yangithola cela kanjani umsendele inyuku mfethu kanjani ucela kanjani nje mfethu nengithola span yabona bayakha for le month bayakha ukuthi manami ushayistina thiyam yonke into for inyuku exactly nyazama nje mara kwamela ugawa my sister imali angakucela ngithi yazi ukuthi unomntwana wakho akaceli nyamkhaya if ikhona nyamkhaya okay inkinga isister mangibona ngiphuzitshwala yakwata hayi ithi le inenyuku ishayitshwala exactly inakusimina irekitshwala le ichita tsaka jo amachance jo ngizothini ayakuthola uthi amakusureki ayakuthola my sister namuzi my brother uthi wawenza kanje jo uthi yena uyaphanda kaSpana ngithola so nami ngicela ukuthi like ube nenhliziyo ehroti hayi bro right lento le unless ke my brother yena ke adawa sele yifrateni yabona yena uyadaba kabuhlungu khona manje uyambona uyarasa ufuna ukubonisa wonke umuntu ukuthi manje camera and stuff okay who ufike nama camera mara okay fine my brother if yena azokusendela 500 uhlanganise nale mali grant izoba enough umntana yes enough because abahlangitho wayithola ma umntana omfana umsebenzi nje akekho umuntu ongayazi my brother echo kumele ngare awuthi amawuli busondela ngiyaploma jo kantini mfethu ufuna umaster cook relax manje why baba ngithi relax akantini man yini wani ama camera lani jo ikhona into efuna ukuyenza Themba ejo ikhona into efuna ukuyenza ejo ikhona into efuna ukuyenza something wena ngiyaringa mina ringa yeah man ufuna ukuyenzani wena man hey wena ufuna ukuyenzani ngicabanga ukuthi yanisaba nina makhaladi mara sikusabi ke ufuna ukuyenzani angisabi nje yami nama ngikusaba angithusi yangithola unakekela umntana wakhe ke ukukhuluma lezi zinto zakho yes unakekela umntana wakho ku grand nakekela umntana wakho nakekela umntana wakho shoot impilo ka my sister impilo yani unenkinga wena unenkinga anginenkinga mina man ngifutheko lenhleko ufuna ukuyenzani ufuna ukuyenzani zwakala master myekela sondela
come angicavi mawufuna ukenzani ufuna ukenzani ufuna ukenzani ufuna ukenzani uyangithuseka ngoba uyikhala angithusi mina amakhala Naba ngithusi nje yami man. angithusi yes Metro. angithusi nanoma uyikhala tathama Yeah, man sitho. angithusi nanoma uyikhala yes Ngithusi sitho. nami oza angithi ngithusi oza emaster bamba lethothi emfethu relaxa yini awu yini ufuna ukenzani awu relax awuthama awu relax awuthama ne relax awuthama yehlisa umoya asilo thina sikhuluma crane sishuta impilo ka my sister ngicela uzoma la Yami ngena kayi mina. Ungena kuphi? Manje ama-camera phezulu kwami. uyangena ngoba umntwana unomntwana no my sister awuthama awuthampeka ne awuthampeka ne angizanga la ukuthi ngizodebate nayo angithola ne asidebate awuthami ngicela ukuthi every month umsendele 5 clip asekazogcwalisa ngale nye 5 clip mina manje angisenandaba ukuthi uphandile awuphandanga for the fact ukuthi uphethe ipiya manje ne kusho ukuthi 500 uzokhona ukuba nayo every month Namkaya uthi lami 500. baba uzwa ngithi every month umkaya 500 angiceli ngiyakutshela Hayi angitshela okay sure. Wabona? I-mic la ama-camera abangishoot. sure Waphanda nithi. yeah Exact. Nami yaphanda. yeah phana Manje phana ukele khala nanga mfethu. baba ukhala ngokuthi umgaya inyuku every month ungajumpi sometimes umgaya sometimes ungamgaya every month Mfethu angispan ngiyaphanda. okay fair Ithi span yafika. Okay bheka ke sikutshela ukuthi phanda i500 uyibekele esayidini lenyo oyiphandayo so ungayidawa Yafela ngizobugaya marayi mfethu. hayi Kwama camera mangishuta kanje mfethu. mawukhuluma nami ungathi ncinga uthiyami Hayi mfethu. mawukhuluma nami ungathi ncinga ungathi ncinga Hayi mfethu. ungathi ncinga ungakhuluma nami yes Yabona? Bantu bawo jo. ungathi ncinga Bantu bawo jo. hawu Yanikusabe uthi lami jo. yiri komkaka uthiyami yangithola Wena mama yangithola Wena mama. la akudlalwa la uthiyami Man, ngiyasupport ngosi lami jo. It's Wena fine. Ngifuna ukuthini ngani Itshwaleke nakaya musi. ingenaphi iyangena cause uthenga ngayo uthenga ngayo le mali ekumele usupporte ngomntwana ngithi hawu yini awuthiyami yini ufuna ukuyenzani Mfethu. ufuna ukuyenzani Achus. ufuna ukuyenzani Can you light achus? namanga khuluma iAfrikaans yakini awusithusi thina khuluma iAfrikaans yakini thina awusithusi thina nanoma ungakhuluma iAfrikaans khuluma iAfrikaans awusithusi Achus. sure Yopuswa. yopusi nawe yopusi nawe my sister sambe simyekele my brother awusithusi wena nanoma ungathi ipusi nawe awusithusi my sister uzizwa kanjani njengoba sile kuye sazama ukukhuluma naye Ngizizwa ngcono ngoba sengikhulumile naye. Maybe uzoyenza. my sister ngizocela fire nawe fire check nawe how my sister mina ngifuna ukwazi from esidini lakho ukuthi uright ngomsebenzi wethu usafuna sikenzele mina Ngisafuna ningenzele sikenzele mona okay my sister ngicela ukuthi if mantendo my brother angayisenda ngemali uphinde usifonele ne asibasabi my brother noma uyiNdiya umlungu uyiKhanada uyivendo uyishangana uyitswana asabi my sister as long as kunomntwana phakathi sizoza sisolungisa yabona ngiyabonga my sister ngicomela lapha esidini ngikhuluma nawe phela Nzansi namhlanje sihlangana nezinye bafethu sisila eLos bafethu eLarado Park bafethu ekesiyiso Vatchanan Khan sishabo Khan namhlanje bafethu sithole athi eKhanada manje sesifuna ukusikhiphela ezinye izinto lana ndicanga ukuthi sithukile bafethu thina sibafana basekasi abafana basekasi yasisabi nix bafethu nanoma ngaba iKhanada ngabe ayivena ngaba ishangano ngaba iXhosa ngaba yini sizofika kuwe mawukuthi awuyenza into erathi bafethu ngicela ngakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe bafethu ngisana nonke lapha emakhaya thank you